uKhayini akazuzanga lutho ngokubulala umfowabo. Kodwa-ke iphuzu lami lila. Uma ngabe esembulele umfowabo, uNkulunkulu umenzi wakhe uyambuza. Uthi uphi umfowenu? Lalela impendulo. Ubumlindise mina yini? Bengumlindi womfowethu yini? Uphendula ngokwenzani? Ngokudelela. 1. Wenze ichilo, wenze into wrong, usechithe igazi likamfowabo. Uma ngabe ebuzwa, uphendula ngokudelela. Iphuzu lami lila. Bonke labantu abadelelayo, abangafuni ukumamela, abagxatshelwa amakhanda, kusukela namhlanje ungaphinde udideke. Usuyazi ukuthi bafuze bani. Konke nje lokho okudelelayo, kungaba umkhulu, kungaba ugogo, kungaba ubaba, kungaba umama, kungaba ubhuti, kungaba usisi, kungaba umalume, kungaba umalumekazi, kungaba yingane ekhaya, intombazane, umfana. Konke nje okudelelayo akuzenzi kungene umoya kamkhulu wakho uKhayini, ukhokho wakho. Akuzenzi, naye wayengene umoya wokubulala. Kangangokuthi umdali uthi wonke umuntu osabulala abantu abangenacala namhlanje, leso sono leso sisawela phezu kaKhayini. Wafa nini uKhayini? Bafowethu, yekelani ukudelela, ngoba sesiyazi ukuthi nidelela nje kanje nifuze bani. Nifuze ukhokho wenu uKhayini. Wayegxatshelwa ikhanda njengoba nigxatshelwa amakhanda. Qhubekani-ke ningithuke, vele nifuze ukhokho wenu, vele niyadelela ngoba nizwa nilaleli manikhuzwa. Qhubekani-ke ningithuke. Ntamba la kimi ayinamatheli.